Ukube kuyangami manje inkinga yakuyingami. Ngabe manje ama-team ayayeka ukuya kuShembe ukuyocela ukuwina izinto ngoba gcina sekungasabi fair and square manje ngoba phela izwi la Shembe alibuyi lilambatha. Uma ucela ukuthola into kuShembe uyayithola. Manje noma ngabe i-team itraine kangakanani, ifithi kangakanani, kodwa le enye mayisibuya kuShembe showcase izowina. Manje yabona ayisabi fair and square. Engathi ama-team angathi maya kuShembe acela ukuthi sicela Nkosi ukuthi kungabikhona ama-injuries umdlalo ube muhle and the best team iwine. Kuze manje sizo-enjoya ibhola. Manje buka mina ngisupport i-Sundowns kodwa idlala neKaizer. I know pound to pound they can't match us, but I know izowina iKaizer ngoba ibuya kuShembe.